jeni ekaKristu ayofika esiphambanweni. La kuthiwa uya esiphambanweni ubaba wakhe uJesu lo esimaziyo akasekho emhlabeni. So ngokwesiko lamaJuda uma ubaba engasekho, the firstborn child iyona ethatha iresponsibility. So now the firstborn child isilenga emthini wehlazo. So akasekho ke ozothatha iresponsibility. Ngoba ubaba akasekho nendodana, it's about time ukuthi nayo ingabikho. So the spiritual part sesiyibonile uselungisa ubudlelwano phakathi kukamame nendodana nomame. Before ayobena asinande ezweni likamoya kumele asishiye nobudlelwano obuhle ukuthi sizwane kahle. Alibonga kwigama lenkosi uJesu. Amele nazalwane ibe yakomoya kuphela ngoba lento bethelwa yakamoya esingayi-understandi, esingayiboni, kodwa le akhuluma ngayo yile esiyibonayo. Urestore ubudlelwane, ubuyisela ukunakekelana, ubuyisela ireality yethu njengabantu abaphilayo. Hallelujah. Hayi bathandayo, manje uNkulunkulu angasiza sisanikezwe the opportunity yokubheka indodana nendodana ibheke unyoko, lento yokunakekelana, lento yokwazana, lento yokukhonzana. Ngoba yini bazalwane, lento yokuvutha kwethu sineyingane esayithola sinakaphoka esingazodli. Yini manje bheka indodana bheka ubuyisela relationship bazalwane, ubuyisela ubuntu, ubuyisela into esiyenze. Noma sesikholiwe kodwa ingane sayizala sinamazi uJesu ezethu bazalwane kumele sizone. Imhlongeleni bazalwane ukuthi sikuthandazele la esontweni. Usafunda isikolo uhambe uyevasithi la esontweni sithandazele uthi uma uqeda bese isonto lethu alisekho ezingeni lokuaccommodate wena, bese ubona amanye amasonto angcono. Ibuhlungu kule indlesi, ibuhlungu because they spend time bakhulekela wena, bondla wena, banakekela wena. Ngalesikhathi kanalingise ngalesikhathi right, sekuyisikhathi sokubheka indodana nendodana ibheke unyoko. Lento yobudlelwano uJesu wabona ngeyasiza ayolela asishiye ubudlelwano esingakamlungisi kahle. Ngoba isize lento yokuvutha emoyeni sinamakhola aluhlaza. Ayisize siye phasikeni